Kushubile kakhulu ibambane ngehluthu phakathi kukamhla ka-1 insizwa yasemtubatuba kaNkomo kaXoshwa kanjalo nosiqiniseko Mvelase odume kakhulu ku-TikTok. Kodwa-ke ngikuphathele-ke umhla ka-1 Eshiyangalazi-ke kuyena-ke usiqiniseko Mvelase. Woba mfowethu kushubile siyalwazi lolu daba-ke ukuthi lisuke ngalo-ke udaba oluthinta umenzi-ke mabizela-ke laphana-ke insizwa umculo kaMaskandi-ke ekutheni-ke usiqiniseko akhulumele-ke umenzi ngokusho-ke kukamhla ka-1. Kodwa-ke nanto udaba oluphelele awuyizwele. Anibizela kho umfana wakamvelase okunensele emehlweni othi usiqiniseko. Ezela. Lalela wesiqiniseko ndini. Ukuxova abantu nokuqhatha abantu nokunyontulula abantu vele umsebenzi wakho nje wena. Iyona nto leyo ophila ngayo. Yabo nje ubusuzongixovela indaba, uzongixubela indaba, uzongitshela indaba zobobo engazi ngihlanganaphi nazo. Uphusha isiphiwo sakho ngoba isona siphiwo naso wena ukuxova abantu basuke badideka nje labantu abakubiza ngomhlaziyi. Isiphiwo sakho wena ukuxova abantu nokuthi wonela abantu impilo zabo. Ufika umuntu icareer yakhe ihamba kahle, ufika uyixove ngalolu limi lwakho olungasile. Mina ngiyakukhuza ngithi mina yeka lo dodo owenzayo okuhamba uzenza imanager abacule engasilo. Ngiyakhuza mina. Ngithi mina yeka lo dodo wena owenzayo okuhamba uzenza imanager abacule engasile, uhamba ukhipha inqumo ngempilo zabaculi. Uyeke lo dodo owenzayo. Ngiyakhuza. Lo msangano nje ongikhulumela wona ozongikhulumela wona uyangidakelwa nje ngutshela. Makho ngumuntu ongidakela ukukhuluma ngawe uyangidakela nje. Ngiyakukhuza ngithi mina awuyena wena umculi. Wena ukazi ukubizwa kwi-Mother of All ngonyaka odlule. Yekela ukuhamba ulizimpi za kwi-Mother of All zangonyaka odlule kwangisho umuntu omlwela zona akazilo ngoba isidinga akasiboni. Yeka uhamba uzenza isosha elinyile. Uhamba ufuna ukuphazamisa umcimbi kaZimdola ngoba usaba izimpi zangonyaka odlule. Awuyena umculi, awukazi ubizwa kwi-Mother of All. Lo msangano nje ufuna uhlela ukuthi ngifuna ukuyophazamisa umcimbi laphana kube ngathi abalandeli abangekho happy. Uyeka lawo masimba lawo. Ukhuza lokho mina. Ayikhulume into engisengayazi. Yeka lawo masimba lawo oplan ukwenza ukuthi wena ngifuna ukuthi mangingawinanga lo mculi enimhlome ekusayini nimshohlawe lapha ebese nithi ngizoyobujikela umcimbi kaZimdola ngamabhodlela. Yeka leli dlanzana lakho one group nalo enihlela lawo masimba lawo. Ngiyakukhuza mina. Lo dodo ngikhulumela wona nje ongisanganela msangano yobobo ongitshela uyangidakelwa nje. Ngutshela. Uyangidakelwa nje futhi nawe uyazazi ukuthi uyangidakelwa. Uzongixubela indaba nje ngento engenamsebenzi wakho kanjani. Kuba khona okwesiphukuphuku kwakho. Mama bakutshela ukuthi uyinsizwa kaMaphumulo noma bakutshela uyinsizwa la kungabuhlala eGoli buhlala. Mina ungangisanganeli mina ngutshela. Angangiloko nje isiqiniseko awuyona insizwa la inhloko sidalo nje. Awusiyona nje. Yeka lento oyitshela ukuthi wena ucream ekhekeni awona ucream ekhekeni wena.